Inhlangano ebhekele amalungelo abantu izovakashela isibhedlela saseTembisa kulandela ukuphangalala kwezingane eziyishumi ezazalwa kungakafiki isikhathi. Phakathi kaLwezi noZibandlela nyakenye kwaphangalala izingane eziyishumi ezabe zizelwe kungakafiki isikhathi. Imbangela kwaba ukuhlasela kwegciwane elaziwa nge-iCRE. Udokotela ongumphathi egunjini okulashelwa kulo lezi ingane uthi selibulewe igciwane ezinganeni ezili-14 ezasinda. Uthe eziyishumi kulindelwe ukuba zibe nesisindo somzimba esifanele ngaphambi kokuba zidedelwe. These babies were born prematurely. They're basically here to receive care for weight gain, so that by the time they get to go home, they'll be of an appropriate weight for them to thrive at home. So majority of them here are really just here for weight gain, and that's all that we're monitoring them for at the moment. Uthi ukugcwala kakhulu kanye nokuntula kwesibalo esanele sabahlengikazi nodokotela ngezinye zezizathu eziholele kulesi simo. Kepha-ke ubaluleke ukuthi ngenxa yokuzalwa singakafiki isikhathi kulula ukuba zingenwe yizifo namagciwane lezi ingane. We know that our babies, they were premature, which means that their immune system is not strong enough, and they also had other things like their lungs were not well developed. So they already had some sort of comorbidities when they came to the ward, and that just increased their chances of getting any sort of infection. Omunye wabazali ocela ungadalulwa uthi selokhu afika ukuzoteta ngoLwezi nyakenye wateta amawele elilodwa lenda ngenxa ungenwa yilesifo. Uthi-ke ubonga odokotela abasebenza ngokuzikhandla kulawula isimo. I was one of the mothers of the baby that I had twins actually, but I lost one due to the infection, and I never blamed anybody or blamed the hospital for it. Njengoba namhlanje kuzovakasha inhlangano ebhekele amalungelo abantu inhloso yokuhlonza ibanga eselihanjiwe ukunqoba leli gciwane kanye nokubheka iqhaza lesibhedlela kuphangalaleni kwezingane. Ngakolunye uhlangothi kulindeleke kuba umnyango wezempilo uqhamuke nesisombululo malungana nokwentuleka kwezisebenzi okuholela ekutheni ezinye iziguli zinganakwa ngendlela efanele.